Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase podla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Kapu switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger, Cream de la Cream. Futhi kwenza sure uthelithwa iphakathi. I like it. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king mntanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome Dlamini. Shendere bobo. Si popo. Si. Silai. Ina, eh? Silai. Ina, eh? Imnandi, silai, ina, eh? Imnandi, silai, ilade, silai, Imnandi, silai, ilade, silai, Imnandi, silai, ilade, silai, Imnandi, silai, ilade, silai, mantombazane, seyithanda silai. Singamachita mantombazane seyithanda silai. Ilande, silai, Imnandi. Eish, yabanye bezwe ube nje ngeke sengimele ngishaye reality show ube khona welcome ishilala igama le reality show kuze nje abantu abangambethe kuyishilala iphathi ya kube nje sabu swimming pool ngizokwenza swimming pool party ngoNovember. Ngimentombazana amaningi sibhukuda asifundise ukubhukuda. Lazi noma call ukhiphile ke so. Utira. Hayi. Utira ukhiphile. Hayi. Utira ukhiphile. Take me to the couples. Hey yo boom, it's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthelithwa iphakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake. It's la, selling down. I'll come and do Eliseva, Kaula Makavandela. Out in a Singapore. Hey, Sitale mi kukwini. I'll come to Eliseva, Kaula Makavandela. Sitale mi kukwini. I'll come to Eliseva, Kaula Makavandela. Pura K, pura. Sanbon sister. Sorry man, yazi silahlekile la sidinga ingwenya net care. Le medical clinic ekuthiwa ingwenya net care. Thina angazi uyazi bhuti. Anikho sure. Asikho sure. Oh, ubani igama my brother? Mpho Bathini bone? hayi baphila. Showcase Mpho. Ubani igama mamazi? Ubani? Philile. Uphilile. Oh, wena Mpho bhuti Mpho no Philile nesandana? Awu. It's one. I know shuthe mina kahle na bhuti wami kahle sengiyi reporter yakwingwenya news. So ngambe ngibuza abantu ukuthi mhlambe ba right yini baphatheke kahle njengoba sifunana nengwenya medical clinic ingoba nakhona singiyobuza abantu ukuthi baphilile yini. So niphilile yini? Hayi thina siphilile. Sure. So wena nemamazi ungathini into oyithandayo ngomuntu wakho Buddha?
Hawa mina umntwana ngiyamthanda nje ngithanda nje ubiyena nje bakhe. Nje uyamthanda. Wena nje uyamthanda. Ya ngiyamthanda kakhulu futhi. Philile. Wena ungathini uyithandayo ngobhutisi? Ngiyamthanda nje ngithanda ubiyena nje. Yeah. Niphathene kahle. Yasiphathene kahle. Yebo. Kungani vele No, sho sihambe sibuze imibuzi for iseva ngizolitetela manje bhuti wami. Ngimtetela manje ngithembisa. unkosikazi wami ngizwana nawe. Uzalo. Ifro, nkosi kahle. Ngizwana nje kahle inkinga ayikho. Inkinga ayikho. Mina phethe ngujinja yabo. So mina shuthe kahle phethe into engihambe ngiyenza ngihambe ngibuza abantu ukuthi ngabe ba happy yini othandweni. So wena bhuda ke ngifuna ukubuza kuwe. Ikhona into ofisa ukuyixolisela ku my sister mhlambe mayelana nawe naye mhlambe yakudala okade usufisa ukuxolisa ukuthi walithola ithuba. Hayi cha ayikho. Ni right nje. Hayi mina. Into zenze right. Hayi si right. Ziyashibirika. Sirami phili. Yes right. Sirami hawo. Wena phili ikhonto ofisa ukuyixolisela ku my brother. Ayikho no ayikho si right. Njengoba ushilo ukuthi uyamthanda and futhi niphathene kahle. Yeah. Showcase futhi. So na sister uyamthemba my brother 100%. Yeah ngiyamthemba. When uyasithemba. Yeah ngiyasithemba. Ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle my brother. Cha ke. But when uyamthemba uphili. Uthoba konje kama? Umpho. Umpho. Yeah. Mpho uyamthanda uphili. Ya kakhulu. Wena Mpho ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle aphili. Hayi cha le. Cela umqephuleke yakho umtsheke ukuthi uyamthanda. Awumntube, awubambeleli ihelo lakho njayami. Shendele bobo, shipopo. Ngikubona lokho uyamdlalisa ngalana. Hayi unkosikazi wami. Oleke uyamdlalisa ngalana. Yeah. No, mfethu ngihappy for wena. Cha utshela noSisomuhle mfethu. Kufanele nifanelene plus ushayina nezakhona. Yabo leyo nto le. So kunento esiyenzayo la wena bhuti wami. Before nje nginitetele bathi loyalty test. Loyalty test it's whereby we switching points for 60 seconds amanje into engisebenza nawo lawo. Ya enkampanini le ya oil. Showcase. Kuningi ingwenya pumping oil. Kunento esiyenzayo la bathi loyalty test. Loyalty test it's whereby we switching phones for 60 seconds. Wena my sister unika umpho ifone yakho ukuthi a check on WhatsApp, Facebook, Instagram makuthi ndiyasebenzisana lezi ezinye izinto ukuthi ufletha nabo bani. Same applies to you. Wena nje njengoba usho ukuthi uyamthemba ngithi awunankinga. Mporaiza. Mporo. Hayi ngiyamthemba. Uyamthemba ne? And our mind. Cha. Mabo. Awunankinga. Nginkinga. Sister? Yo amafoni asangena vele la. Ayibo ithini manje mfethu hayi. Kenapha amafoni. Ayibo phili. Siyahambela thini? Ngeke hayibo. Hayi. Awukho engikufihlayo kodwa ngenapha amafoni. Angithi uyacheck phela ukuthi hawa awucheat. Oh it's okay. Okay. Welcome izonda lungena la. Elungena la. Welcome ongiphi ifoni yakho kaze. Seshilo umamazi wathi okay. Bele yakho sisters. Okay. Yizo lezi kwami kuthiwa umampintsha. Ezimpintsha izinto. King Ginger Cream dela cream into naseking indlovu ngaphinda lokho. Isho. Razo. Yebo. Nginibambe ngeginger medicine. Yeah. Medicine. Ufuna ukuyibona. Yazi Razo la ngizama ukuthi ngihambe ngisiza abantu, ngiyabasiza eyintweni abakuzo yabo. Yeah, mfethu ungawari. Ish. Machita engisebenza nawo lawa kuyicima mlilo nawo. Yeah, machita. Asiqale ngefoni yakho Razo. Yeah. Iyo le? Iyo. Okay, le yasinda. Iyona, awuyivule, phendula. Yang nokusipana na kuyicima mlilo ingwenya fire extinguisher. Dango. Manje uma lokho CV umuntu wakho. Ngamfaka. Engwenya fire. Serious. Yeah. All right, guys, we're on WhatsApp. Now WhatsApp sister. All right, guys, we're on WhatsApp right now. We're about to type the Shondies. Masengithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lezinye leminye imbabanye obish imgogo la ungitshele ngoba le mgogo kuzobe kuyiye ekudidisa wena kumuntu wakho yabo. Yeah. All right, guys, my name is King Ginger Cream de la Cream. We are on WhatsApp right now. We're about to type the Shondies. Type la put I love you. Njaya wena clean njengo Solomon mfethu. Lutho nje. Mina lutho. Indaba yakhe straight. Hayi indaba yami straight.
Ngazimisela kudala mfethu hey. wazimisela uqala mfethu Ya nami So- ngifuna ukubona ke namhlanje ukuthi khambani Khambani, Ya, yeah. hayi nginawe mina kuvela ba sister khuluma vela wena vela ba mina. vela ba wena Vela mina, yeah. okay makusavela ngicela ungidilisele lapho ngisaphela ukuthi ngiyakuthanda ngesizulu yebo seyishintsha lento siyibuyisela kwelikamageba njayami Yeah. so wena ayikho omunye umuntu mhlambe mawukuthi umamazi ukhathele uyamlinda mawukuthi ukhuthele yena futhi okhona so akuveli umuntu Yeah. cela ungidilisele lapho ngisaphela ukuthi sex angabe ngamtshela kudala sisi. ukuthi awusamfuni Ya, oh wena umuntu oneqiniso kahle kahle. Eh. akuveli lutho Cha. sister ngicela ungidilisele lapho ngisaphele uthi mani sibone ukuthi umpho upha bani inyuku eish mpho Ya. akekho umuntu ozokuclaima Vela mina nasekhaya umama wakhe. sister Yeah. phuma lapha saphuthi I'm pregnant sibone ukuthi akekho uPeter emtraya emdlalisa empho phela sazi mhlambe yasishisi isizolo la Hayi mfethu. Hey mfethu. Lutho ngabe ngamtshela usisi yabona. No, akuveli lutho. Ngithanda futhi. kakhulu. umthanda kakhulu Uthi ngadlala phansi. dilisa lapho uyawazi lama emoji yawazi ama emoji Ngiyawaba nemithi. afake brinjolo dilisa lapho ke leli brinjolo Ngipakile? ya sufakile Yeah. shit what is that indaba ifoni ibe clean kanje indaba WhatsApp wakho uphore kanje yini Hayi. Uthembekile. Uthembeka mfethu. Hey. Uthembeka mfethu. phuma lapha Singazi ngabo. sani come outside so uyawudlala uFacebook Facebook wa. Ngidlala nje ngokubheka ama content nje kuphela. hayi sizongena ke ku Instagram awudlali wona sister uyayibona ifoni yapho Iyaphoqa le phone. Clean. cela uphume iya ku speak uFacebook wakhe no la kuma message sayibhala uthi ngiyakuthanda cause uyindoda engathi nothando mangaveli lutho ngitshela No, akuveli lutho. akuveli lutho No, akuveli lutho. hayi akusiyami yabhora lento yakho Avelotho. yini ngathi ubuthukile pho Hayi ngithukanga ngithembe kakhulu. umthatha phi my sister mfethu ulivosap leli yellow phone kukuphi ekhaya manje Escos. usesikhozi Yeah. bengisesikhozi ngeweekend yazi yes sesikuphi sewembesi noma semashini lapha No, ngiselo scope. eloscope Yeah. awuvuleke ntombi eloscope awukuvule lapho wentombo Sizibonele. yebo vule nje uthi gere njaya how do you feel uphatha ifoni yemamazi Ya, ngoba ngijwayelanga vele ngifuna ukuyibona namhlanje. Okay. na WhatsApp asengithi type uzotype la makuvela igama lakho la ungitshele makuvela igama labanye masaka la labo mahwayinduni ungitshele ngoba yibo labo bazobe opposa leli yellow phone yabona All right, guys, my name is King Ginger Grim de la Grim. We are on WhatsApp right now and we are about to type the trends. Type la put ngiyakuthanda. Sister, lutho. Akushwena nje bethu mhlawumbe. Oh, Yes. Umuntu oloyal kumuntu wakho. young loyal. Oloyal ne? Yeah. Oloyal uthandana naye kuphela. Umuntu oqotho. Hayi ngixoxa. Okay, ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda. WhatsApp photo lethu. Akuvela uthi ushintshe ngiyakuthanda uthi I love you. Ino scope le. Singisi yasididisa. Sokuthi uyikhulumela uMageba nte mase sejola. Jola ngesingisi. Angizwa. No, hayi kuyafana nje. Hey, ngibona uThabo. Thabo. Awu Thabo Sporting.
Thabo awusikhothini. Ngana uyavela futhi. It's I love you. Awu yeah. No. Oh yeah yabo uThabo omdala lo. Akuyena uThabo omncane. Thabo mdala lo nangu uyavela futhi ha. Ngicela udelete lapho type uthi sex sibone ukuthi uThabo ubuya ngayicoshini inani ubani uThabo. Hayi uThabo umngani wami. Sister. Sex. No uThabo umngani wami. Aw. I love you. Futhi. Uthi yeah. Ubani uThabo? Umngani wami. Sesima. Hayi sister phone nenzani noThabo mawuthi Umngani wami uThabo. uThabo umngani wakho. Umngani wami. So ngiqale nini kuba mbuzo. mina uThabo ngimazi. No wazoya mina vele ngangaxoxelanga ngaye. Why? Sithi sisanda kujola nje. Why phongoba la ngibona imessage yakhe ibhaliwe I love you. So wena awumxoxela ngoThabo since ngisanda kujola shothi wena uThabo benisaqhubeka. No asithandani noThabo umngani wami. Umngani wakho ne? Yeah. noThabo uyazi ukuthi wena umngani wakhe. Yeah yes. Okay. Awungijikise mfethu lana. Awungawari simfonele. Hayi. Simfonele uThabo. Hayi, nasimfonele siconfirm. Ngawari. Sifonele Thibosh. Ebambela. Sister khuluma. Who's Thabo? Ubani Thabo? Umngani wami uThabo. Ngiqale nini kuba bangani? Seside isikhathi. Exlisiwe benisebenzisa icondom. Hawu, ikhondom yasebenzana kubangani? Awuphilile ungayenzi lo. Mfethu bebengasebenzisi ngisho icondom. Uzokulimaza lo muntu okubambisa ijazi. Ufuna ukungibambisa ijazi. Bambisa ijazi. Andibugorena la lo Thabo. Mina yami ifoni ngibonile pho isikulu mase ayinanga. No namaye ngoba ngichitha ukuthi Hayi ngoba uchitha kanjani uThabo umngane konjina. umngani wami uThabo. Umngane kanjani uthi I love you. Umngane kanjani uthi I love you. Ubani uThabo uphilile? Umngani wami. Oh. Yeah. Bani? Hello ngicela ukukhuluma noThabo. Sho, ngicela ukuringa noThabo. Sho Thabo, hamba kanjani mfethu? Ngikhenze daso. Ngishapha mfethu. Uringa no King lana mfethu. Uyamazi uphilile? Yeah mfethu. So wena nophilile ni yini mfethu? Are you guys dating or mhlambe combined? Media motho. Media yakho ne? Yeah. Bona. Oh, dilale sibaga sekhaya leratana. Mfethu ubani mfethu? Uthi umuntu wakhe lo. Uthabo. Umuntu wakho. Yes. Uthi bana 2 years bephephani. Hayi wena ubani wena philile ubani kanti lo? Hayibo, Ubani? umngani wami. Umngani wakho kanje. Excel uthi uphilile awuthami. Awuthami uthi uphilile umngani wakhe. Hayi. Kodwa motho uyibona ekle. Cha. Yini ufuna ukwenzani? Bebeyikhiphile laba. Lalela umpho indoda kaphilile. Bebeyikhiphile ngibabamba la ipaki mina. Yes, ngibabambe la ipaki bendlala amathawula la. Intombi yakho ihleli phezulu kampho. Kodwa iyamchithela nawe. Ayi leli yellow bone lakho. Mfethu wena ubani kanti? Uba wena. Wena uma wena. Wena ubani kanti mfethu awubuze lo wani? Uba lo. Uba wena uthiyami. Yini inkinga yakho? Why Mana uba wena. ubani lo? Hayi ethi. Yekuseyini wena? Wena awubuze le out mfethu. Mfethu kanti konzakalani wenzani unkosikazi wami mfethu? Mangaphi? Hayi mfethu ngona kwana le 2 years. Wena ubani kanti? Ubani wena unesikhathi esingakanani uzwana nophilile? Unesikhathi esingakanani uzwana nophilile? 2 years. Awuthiyami kanti wena ubani wena? Philile lo muntu athi uzwana nawe. Yeah. Indaba ukuhamba mangifuna iqiniso. Ana sizokhuluma ke phela Okay. so. Check wena. Oh sorry. Ngicela ukusho wena ukuthi futheke. Futhek man. Yeah. Hawu. Yeah. Eish. Sengiyakuthukela nezinhlamvu. Kahle njengoba mina sisanda ukuthandana nawe ubengivele ngithandana naye uThabo. Manje nawe uyabona ngase ngikuzwela indlela wawulokhu ungilaka ngayo lokhu ungishela. Lokhu ungishela. Angikwazi phela ukukutshela.
So wena sister, wena ngobe lokho ekushayela wabona ukuthi ngcono umenze isilimo umqome. Gcineni phela kuze azoqhela eduze kwami-ke kulokho engibangela isidina yabona. Wenza kanje. Ngaphandle mina naye umuntu wami Thabo. Wangenza kanje. Why umenza kanje pho? Why umenza kanje? Ngeke ngizoze njani engilandelela? Kanjani ngoba Ngoba senze uyena ukuthi obengilanda. ngizomlobola. Uyena bengilandela. Uthi ubumlandela wena mfethu, uthi ubulokhu umbangela isicefe, wabona ukuthi obungqondo. Isicefe Mina. Ngabo singcono phela. Wena ujwayela kabi ubafo wena. Kanjani? Uthi uyakuzwela. Angithi naye Athi lo muntu lona ngimenzela yonke into bese azongenza kanje. Why wenza kanje? Ubuthi uzophelela lapha ngalento yenzayo. besophelela besoqhubeka sithandana kuba niqhamukanga nina. Abenze kahle baqhamuka nako ke Kuba baqhamukanga ngabe Umthathapi lona. isigebengu lesi. Gebengu. vele si happy thina kuba niqhamukanga nina. Abafethu kodwa nenze kahle nafika ngoba sengitholile No kwazi phela lo. delwa umfazi kahle. No, uqonda ukuthini sister ukuthi awukwazi. Umyeka ke. Umyeka ukuthi Uzomyeka. ekuthabo. Hayi wena wenza umpho islima wena. Uqala wathi umpho bebangela isicefe lana. Wenzani noThabo? Wenzani noThabo ungangitsheli. Asinothabo kade sathandana vele. Awukujwayela kabi. Wangitshela kodwa kwazi wangitshela. Uthi ubekuzwela. Wena takwa wena. Uthi ubekuzwela. Kanjani? Uthi kade umshela wena ukhathele wena takwa wena. Hawu. Mfethu ngathi ngizomlahla lo muntu. Hayi lahla lona manje. Hayi ukuthi Ngathi Phosikhulu. ngoba unamanga. Mpho. Shithi ngidala ngifihlela izinto. Mpho. Noma sizokhuluma. Ngikhulumani? Sizoxoxa. Yini manje. Asikaze ukukhuluma phansi. Nixoxani. Kanjani? Hayi Hayi, asixoxeni. Zile ukuyikhipha. Asixoxeni. Hayi asikwazi phela ukuxoxa lana. Ifoni nakho kwazile ukuyikhipha phambi kwabo Hayi ngikhiphile vele ifoni kodwa manje ke singisafana sikhuluma eqiniso sokulunga. Okay, khuluma ke iqiniso. Awuthami manapha. Ngiyeka kuThabo. Kanjani uthe umthandi lona? ngoba ngiyitholanga lento bozomyeka nini uThabo. Kanjani? Yeke. Ubuzomyaka kanjani? Uyabona. Uthe umthandi. Uyabona. Awushongo ukuthi umthandi. Ngishiya. Awusho- Singomba engilandela naye ngagcina phela selithi wathi ngimsande. Futhi kunika nemali. Kanjani? Into kanje Mshiye. uzodlala ngami. Mshiye Phela mfethu. kungishiya cha fanele Uqonda ukuthini umuthi akakwazi? hayi Luma kanjani? Ukhuluma kanjani? Kwazi kungishiya bese ngangeke. No. Embe sukumbamba. Akwazi Yimi usukumbamba. kungishiya. Kanjani? Sister, usukumbamba. Mshiya. Ngizotshela welcome akubambe njalo. Akwazi Philile kanti ubani uThabo? Ubani uThabo? Ubani le nje uThabo? Ngiyeka. Nako Ngiyeka uThabo. ukhuluma mama. Safanele sixoxeke mina nje. Kodwa manje sixoxa. Hayi manje sokuba sesisothu. Ngixoxa kanjani? Sokuba sawuthi Hlobo luni lo mxoxo? Uxolisa kanjani? Mhlawumbe uzombribe ngethanga. Hayibo. utho ngizomxoxa. Bribe ngebelo. Bona ngenza kanjani? Kodwa Zobona zenza kanjani? awukwazi Mina ngisakufuni phela. Kanjani? Kanje. Hayi ukwazi ungiyeka. Kumele uzothatha into zakho lapha ekhaya. Hayi ngeke. Mfethu, Serious ube nokufika azolela slip over. Beka nokufika uzodlala islip over ebusuku. Lahla phansi lamarata. Ngangangitsheli ukuthi ubuyaphi kanti ubuya kule Thabo wakhe. Mfethu mtshele ukuthi asamfuna ukujwayela kabi lo. Nakho ngathanda nabo boy2. Ngizobanika isikhathi. Isikhathi kanjani? Ngizonika isikhathi no. Hayi, Ngike sakho ukuthi abe sakhe. Futhi ubekuzwela. Ngifuna ukuthi uzothatha into zakho uhamba. Uthi ubekuzwela uThabo. Umisa kanjani ngale ukuthi ubekuzwela? Ya. Nkosi yami. Ngimzoyazi bese ngishela isikhathi eside. No, Ngase mina ngakuzwela. ngisakufuni Philile, ngisakufuni. Kumele uzothatha into zakho Yeah. mhlanje ngisakufuni. Ya. Ya. Hayi Mtshele futhi ukuthi ukujwayela kabi. akwazi kanjalo. Nako uThabo uzohlala naye. Hayi akwazi. Musutetema. Akwazi kanjalo. Awuthami. Kanjani? Awuthami. Lahla lo uyihambela uyele ekhaya. Moshela isikhathi. Hamba uthami ngigadi. Akwazi ungibamba. Hamba uthami. Mina hamba mina. Kanjani? Kahle. Uzosho ukuthi Thabo ubani? Jwayela amasimba. Ubani uThabo? Ubani uThabo kahle? Kulungile umuntu wami naye nawe uzoba umuntu wami. Hamba wena Mpho. Ngifuna ukudila naye lo. Hawu. Ya. Wena indaba ujwayela umpho kabi. Umbona ngabe umuntu ophansi umjwayela. Hey wena Sidudla. Hey wena. Hey. Hey. Hey wena. Wozala. Akwazi ungilahla. Umbambe nangeso. Akwazi ungilahla. Hey wena. Akwazi ungilahla. Hey wena Ntombo. Indaba ujwayele kabi ubafu. Kanjani? Uyabhampa wena yezwa. Yabo kube bengiyintombazane bengizokulengisa la ngentambo la esihlahleni. Manje ngoba uyintombazane.
Indaba ujwayele kabi ubafu uthi ubumzwela. No, ngimjwayele kabi, ngangimzwayele. Yazi uzube sengishiye isikhathi eside. Wena ejwayela wena. Bekufanele ngimjwayele. Welcome ongela uswazi mfethu. Funa umbhaqa le. Hamba. Hamba. Or ngizokubhaqa. Yezwa? Ngizokubhaqa udlala ngamadoda, yezwa? Wena ngizokubhaqa. Ngifuna ukukubhaqa ubuyele esikhothi, yezwa? Ya. Welcome ngani uswazi? Ngoba umbona lo ebovu, ubufuna ngamtabudabuli nje kabili kathathu. King Ginger Cream de la Cream ngintwana nje yaseKing Indlovu ezoqondisa nje. Yalibo yellow phone uthathe lijwayele umphokabi. Lithi belimzwela. Funa utrapha ngoswazi off camera. Take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Kimangandile? Andile ngomunye umfana nje mistake.